Asinivusele nonke egameni laJesu. Ngumfundisi Mongi Dlamini lo lokhulumako engameni ICBC eLubonjeni. Igama lami ngiqondile Ncobile Ngwakanyoni. Indzawo lengikuyo kuseNgcameni la ngikhona khona. Isikole lengifundiswa kuso lokuthiwa iChristian Life Center Preschool. Ngiyawahambela amakhaya, anginakeleli labagula kuphela nokuyobafundisa ngokuthi likhaya liphatheka kanjani. Mina ngimake Mathofi Manyathi eNgcameni under umfundisi Mongi Dlamini. Ngimake omdala ebandleni ngika-Compassionate Care. Igama lami ngiLindiwe Mwakavulakathi sekutalwa Sibongo. Ngase ngiyenza la kaGamethi kaMandla Enkosi Gamethi. Kukhona ntombazana naye bangisithe ngaye umfundisi. Esikoleni bese bamdendile. Wangifana waDlamini. Wangiyela wangikhulumela lekubothiswe. Wangentela ne-school fees. Kabuyele esikolweni. Bantwana lana bayaphila, bantwana bayafunda la preschool. So we want to appreciate the organization for what they are doing.